umuzi lo kube babangekho wena bozoba empty lo muzi ngabe nesithukuthezi ngabe ngiyakhala ngabe ngikwazi ukuphuma ikhona bazalwane bakhona ngizwa lento engishoyo abanobonga bazalwane omama abanobonga kula madoda abanobonga mfethu bora ngobezana umuniki khona mfethu angisho sibuyelana kodwa ngicela ukubonga hayi yazi lento mayiseza bengathi ungilimazile kodwa kahle kahle ungilimazanga wena wangivusa wena wangivusa ukubhena ungakanani indoda namhlanje we are so proud of it man baba buza indodana yami awusashi nje you all baba Juni call Fethu awuthunye uNkulunkulu hayi yezwakala indawo zesi Bachama nje hayilemba and makazi all this years bengathi lo muntu kulimazile masengiyabonga baba vela khali inyembe zathi wayatha ngiyazisoma ngikushila There's another side of the story. But no more to be another call. Who's it then? Who's next? What the Papa Suba have? Yes, someone who are police. Right, someone in Marabugan Tinani tell also see the winner. Who said that word? Foot Aga, we have Banny Solomon. Who's on the man? Usamzonda namanje usatusalimele namanje kanjani ba you all that person a call you all that person a answer a call hey man kosiyami na ikhona mangqala ngenhliziyo yami ngithi angixolise ukukwatela for ornora kuma Afrikaans ukuthi ornora for all these years, what a gift.